Awu uNingizimu Afrika sanibonani. Ngani zakwethu. Ngiyathemba ukuthi inkulumo yami yayizolo ifikile endlebeni zabaningi. Ifikile endlebeni zabaningi mayelana nezinkinga esibhekene nazo eNdlunkulu kaZulu. Ngoba singakhuluma ngazo zonke izinto ukuthi kwenzakaleni emhlabeni, kwenzakalani eNingizimu Afrika, kodwa mase singakhuluma ukuthinta thina qobo. Kuyobe lapho singamavanga futhi ngempela ayawudinga ukulahlwa. Hawu ngiyababaza. uZulu neNdlunkulu kaZulu iyona eyisesenta ekuthenini amasiko ethu njengabantu bakwaZulu ahambe kanjani. Kodwa ke sidumele kakhulu uma kuphela unyaka izingane kwakhothama isilo samabandla okudlokobane, bese kuthi izingane zaso abantwana baseNdlunkulu kaZulu behlulwe ukuhlangana, behlanganela nje ukuthi bezohlonipha uyise wabo. Noma ngabe imbono ihlukene kangakanani noNdlunkulu kaZulu neNdlovukazi khona phakathi komzi kaDlokombane, bese behluleka kuhlangana nje, besho bethi egameni lika baba, kodwa ke namhlanje ake sibe ndawonye. Imbono ehlukene. Ungidumazile ukubona amatendema ngapha nangapha, nobani ezenzele okwakhe. Abantwana amathumbisilo, amanye kwakhetha umthandayo, amathumbisilo amanye kwakhangela amankengane. Bese ke uZulu uhlangana kanjani uma amathumbi ngonyama uqobo ehlakazekile? Kusolakala amadoda aqotho, kusolakele abanumzane, kusolakala abakhehla angahlonisi, afisa ukuthi noma ehambe emhlabeni afika asho kuyisemkhulu ukuthi thina nansi impela safike sayilamula. Ayi ngiyababaza. Angikholwa ukuthi amaziyane esilo abesithanda ngempela isilo uma ehluleka uwehla ekhothama egameni likayise. Nanguba ilanga selisekusele kancane ukuba liphume, selitshekile libalele kubonakale ubone ngisho ingane ekhasayo, kodwa bekufanele kuhlanganwe ukuze uZulu ahlangane. uZulu njani loyo uhlangana ngoba usiyobeka ingonyama, uhluleke ukuhlangana kuyisilo esibuse kunazo zonke izilo esikhumbuzweni sazo. Kube ichilo kakhulu lokho, kube ichilo nje kakhulu lokho. Ma-Afrika kubi lokho kwenziwa abantwana baseNdlunkulu, kufanele bakwazi ukuthi kuyichilo. Baduba igodlo zikayise, bawubuyela ngani? Iyobe ingenjani ababuyela ngazo? Sesenkingeni sokugcina sinesilo sizobekwa uhulumeni engathi ikhansela lendawo. Kungabi khona isilo esinomkhokhodla wamathonga sibekwe izinyanda ezulu. Kuzoba nenkinga ke lapho, ngoba imsamo iyafana, imikhawulo yemsamo iyafana ma-Afrika. Leya ndawo indawo yethu sonke ofuna sikhothame kuyona. Uma unenkinga ekhaya uphahle ubize abakini, wedlule kwabakini uzubize abanongamele iNdlunkulu kaZulu. Yawubiza kanjani umsamo ochakidekile nobonakala usesinyameni ngalolu hlobo behlulwa kuhlangana? Mangakanani amakhosi akwaZulu Natal afile akhotheme nalinyazwe imindeni yawo, amanye adinge izwi liqhamuka imbubeni yokuthi hlalani phansi abantu abami nibonisane kahle njengendlu, khethana okuyena yena nango okuyena yena, umlando uthi elanyulo yonke leyo mpi. Lutho isona isilo sizowuphatha soyilamula kanjani yonke leyo nkinga leyo? Siyoyilamula kanjani? Siyoyilamula kanjani ma-Afrika uma sona nabakwabo bekwazi ukuthi bebukise ngisikhumbuzo sesilo sokuqala ngqa emlandweni? Lento eyenzeka izolo eNdlunkulu isemlandweni. Yiko nje mina ngishabasheka kangaka nje kube likhuni ukuthi ngisondele endaweni la kuhlakazeke khona. Kunamakhosi lapha amaningi kakhulu, amanye aneyinkinga la akhonzele uyisemkhulu. Awanona encane inkinga amakhosi. Lento ayenzayo yihle, kodwa siyowalamula kanjani isilo?
uma bona bebodwa behlula ukuhlangana. Lokho kuyicala. Yini na maAfrika indaba inosopolitiki. Lento bengisho izolo. Ngoba kune political interference kungena lento yamakhempu angena kuyipolitiki ayisihlaba abulela iqembu libusa lihlakaza liqeda lithi inyama. Ngibone ngisho nosihle ezikalala. Behla benyuka bahambe beboleka imvunulo lapha bekhombisa ngokusobala ukuthi vele sebeyazi ukuthi lizobalela ngapi futhi kuzohamba kanjani. Obekuvele kusobala nje sizwe samaAfrika. Kodwa ngenxa yokuthi umongameli naye na uwani nobani ufuna kuthiwe kuye yini na kube ne political split ekhona. Nalapha ezansi buxhase iqembu elithize no masipala abaholwa iqembu elithize. Nangapha ngenhla uhulumeni oholwa iqembu elithize. Yonke lento lena ikhombisa ukuthi isandla sepolitiki singakanani ekuthenini sibulale ubuzulu bethu okuyona into enkulu kunayo yonke into ekhona kulelizwe laseNingizimu Afrika. Futhi sibaningi thina. Ngakho kasikwazi ukumelana nokuhlakazwa. Nokuhlakazwa sizohlakaza siwuzulu. Siyacela ukuthi amakhehla aqotha akwazi ukulamula izimpi ayilamule. Namadoda aqotho. Bese kuthi ke isile sizohlala kusungula isikhama sokuthi uzulu ayimele. Angancike kuhulumeni. Ngoba leyo nto leyo iyingozi enkulu kakhulu siyibonile. Futhi siyibonile kuhlangabane namanje siyayibona ukuthi amathuba ukuthi kwenze lokho uhlakazo wezulu ungakanani. Hawu ngiyababaza. Hayi ngizobabaza amaAfrikazi ngiyibontation. Isiphi isifundo thina njengabantwana nabantukazana esiyosifunda sithole kuyo yonke lenyakanyaka eyenzeka eNdlunkulu. Isifisela inhlanhla isibe sizawuhlala ngani zakwethu. Kodwa futhi ngiyacela sizazi izinselelo esibhekene nazo. Ukuthi lama camp akuyipolitiki asengapha. Azohlakaza uZulu. Masike sahlakazeka thina ngoba sineqiniso kwaZulu. Kuyobe kusenkingeni enkulu. Lesingayivumi leyo kuhlakazwa phakathi. Singayivumi lento yokuthi uZulu uhlakazeke udabuke phakathi njengezinqa. Hawu Afrika ngiyababaza. Politiki ibulele.